la lelendleleni ngeke ngizothanda ukubingelela lolu bingelelayo uNelisana umfana waButhelezi le Olundi emahlabathini esigodini saseMadaka. Nginibingelela nje mina fana nje umncanyana uqhabukela ngapha kube esigodini saseMdakane eMadaka kuthiwa seMadaka yebo seMadaka. Wacula ngathi uyiredo nje ndoda. Awucule ndawo. Iyayivumela nje izwi. Ithi le ngoma ithi njengoba samba sibaningi silibutho lengawadi silibutho lensizwa seqhathwa futhi samba sibaningi silibutho lengawadi silibutho lensizwa seqhathwa futhi wena wathi into yethu usithinte sonke mawuthi into yethu usithinte sonke awusho ukuthi isitha sikamngani wami hawu bese iqhubeka ke inomjolisi le ngoma ngihambi ngedwa kuyo ngihamba nomjolisi Ngisazo Bukelo Perfect TV lapha emakhaya nganimukela igama nguShepherd kaManxele ngidabuka phansi le kwahlabisa empembeni esigodi la engibuya khona namhlanje ngithi ngoba ngihleli la eThekwini ngihlala ukuhlala asiye emakhaya khona basilalela endleleni phethe nangu Nelisane igagu ingoma mhlawumbe nayibona itrenda ngapha nangapha ku Facebook TikTok imile ngenyawo icika mhlawumbe anilazi namhlanje siphathele nangu Nelisane ngimlande ngapha phansi umkhaya wami emahlabathini Olundi mkhaya futhi asikumukela iPerfect TV mfethu sibonge nje ukuthi usivakashele emva kokuthi nje uhithe kangaka yebo abantu abafana laba babambe kuphela kulezi insuku kulezi sibonge futhi sizeyatholana mfethu nayi ingoma ngeke siye emakhaya thina ngayiphimbela ke abantu bayitshethisa nje kadayi naku umnikazi wayo mfethu nababukeli bePerfect TV nababukeli bamaskande bakaNelisane bonke uthini kubo mfethu awubamukele ubabingelele angeke siye thina emakhaya khona wazila lelendleleni ngeke siye thina emakhaya khona wazila lelendleleni ngeke siye ngizothanda ukubingelela lolu bingelelayo uNelisana umfana waButhelezi le Olundi emahlabathini esigodini saseMadaka. Nginibingelela nje mina fana nje umncanyana uqhabukela ngapha kube esigodini saseMdakane eMadaka kuthiwa seMadaka yebo seMadaka. Wacula ngathi uyiredo nje ndoda. Awucule ndawo. Iyayivumela nje izwi. Empeleni akuyona isingini. Awabantu sebecabanga. Ya i-album. Angazi noma bengingayicula mhlawumbe ngasekuqaleni kwayo noma isikhathi sakho yenza okwenzayo mfethu. Okay, ithi le ngoma ithi njengoba samba sibaningi silibutho lengawadi silibutho lensizwa seqhathwa futhi samba sibaningi silibutho lengawadi silibutho lensizwa seqhathwa futhi wena wathi into yethu usithinte sonke mawuthi into yethu usithinte sonke awusho ukuthi isitha sikamngani wami hawu bese iqhubeka ke inomjolisi le ngoma ngihambi ngedwa kuyo ngihamba nomjolisi Ngisazoya lapho fowami hey ingoma mfethu inhle kakhulu before sifike engomeni ngifuna siqale nje kuNelisane uNelisane useshilo ubani isibongo ufunde kuphi cela usichazele lapho hayi uNelisane wakaButhelezi le Olundi esikoleni saseMadaka bese ngishilo ngifunde khona eMadaka isikole iprimary yami noma ngifike khona sengizofunda u1 but ngifunde khona nje ngaze ngaqeda ne high school yami futhi ngifunde khona
esikoleni sakhona lapha ePhilip High School okuyisikole esisemakhaya khona lapha ngaze ngaqeda ngase ngihamba ngiyofunda eMangosuthu ngenza khona idiploma kanye nedegree empeleni ngenze i-advanced diploma in marketing. Hey. Yeah. Hayi uyifake amaskando, uyifake uyena nje amaskando. Usho nathatha phela amaskando ne-degree. Wena ngithi advance phela i-degree le. Hayi wadlala ngathi. Hey. Angithi yona sengizoyisebenzisa ke la kumaskandi ukuthi fohle la ngizofohla khona ngizofohla futhi. Plus ushaya marketing. Ngithi uzosebenzisa endaweni e-right. Awusigebengu kakhulu. Mfethu ngiyazi ushilo ukuthi ufunde khona eMadaka. Madaka primary. eMadaka waqeda khona. Uqala nini ungena e-studio ukubona ukuthi ke nokucula ukuthi ayi kuyaculeka ngihlezi ngisho mabe khona la ukuthi mina mangidlalele la ngecula. Bathi ngiyazi ukuthi ukucula kwami akusiko kuya e-studio. E-studio bangangihlenga ngaphenduka labo kubala umculo waduma loyana wangapha emsinga Patrick ngabe mfana noPatrick cula imbuzi. Uhleka ba. No unesane isho ukuthi mina ngathi ekukhuleni kwami nje ngivele ngiyithanda lento. Ya ngoba nangaso lesikhathi ngifunda u1 umalume wami ubenokudlala umgqumeni kakhulu nabanye abaculi bebadlala kodwa nje ebedlala kakhulu umgqumeni. So umculo ngikhule ngiwuthanda futhi nginayo lento ukuthi ngelinye ilanga mina ngizocula futhi ngizoyenza. Yeah. Ekukhuleni kwami ngakhula nginayo kodwa bengingekho expose kakhulu eyintweni zawo umculo ngoba bengingawenzi. Kodwa ngiwuthanda. Yabo ingoma bengiyibhala kodwa kungekho la engathi mhlawumbe sengiyithola sengiyoyicula khona akukho la ngihambe ngawucula khona nesiginci futhi angizidlalanga bese ngekho eduze kwami. Yeah, kodwa ke benginayo lento ukuthi uyifukhula ngizoyenza lento le. Usufikile emfundweni ephakeme. Qhamuka abantu abasuka kuma environment angafani. Akufiki ukuthi hey ngizoba ngathi ngiyiqaba balokho ngigcila kumaskandi bazokubuka kanjani abantu labo. Enazi ingane vele igcwele. Hayi bekwenzeka ngoba ngiyakhumbula nje ngomunyaka bekune talent show lapha ngasukuma ngawudlala enye ingoma kaSikova. Yayimnandi nje kakhulu ngalesi sikhathi cishe beku2018 yabe u2018 ngasukuma ngawudlala abantu baqala lapho ukungibona ukuthi ngiyayenza lento le but bewukhona lokho kucwaseka lokho ngingenankinga nakho ngoba mina bengiyazi lento ukuthi ngisazoyenza futhi ngisazohlangana nabantu abayenzayo kangcono abayi-understandayo bese siyenza siqhubeke siphambili. Kahle nomjolisi nihlanisa ama-degree senginibonile. Asingene lapha kuletsizwe ngapha eSouth Coast. Nihlangana kanjani nikhiphele libhomu nje nale ngoma ngoba sudoda lapha. Ngoba mina benginazi ingoma. Ngingakazi kodwa ngize ngireheze ngazi kodwa ukuthi ngoba ngiyakwazi ukucula futhi ngiyafisa ukuthi ngiyorecorda ngelinye ilanga. Ngabuka kulabaculi abakhona ngabona ukuthi hayi umjolisi uyakwazi ukwenza lento. And futhi mangathiwa mina ngihamba naye singayafaka. Yabo. So ngase ngazama indlela zokuthi ngixhumane naye ngaze ngafika kubo ekuyiphathi saxoxa then saqala sangena e-studio sasebenza kwasebenzeka futhi. Isithi yokuqala uqala kunengoma engaka ziwu10 sizonke. Isihloko ihloko sayo sithi basilalela endleleni okuyiyona le egcina iphuma ihit. Yes. Isihloko se-album nje iyonke. Sebenzise i-studio. Sebenzise i-heavyweight. La sebenze no Stormy uNhlakawo uyena umjolisi nezinye nje insizwa besibaningi. And then shenge iyaphuma ingoma iyahitha mhlawumbe kukhona la nakhona ukushintsha ubona ukuthi aza kusafana indlela abantu abangimukela ngayo nasekhaya ngiyazi isikhathi esiningi support emakhasi ithola late. Uyithola abantu ongabazi kuqala sothi bazothi lokho uNelson akuyayifosela nje yabo kodwa uthola ukuthi ngoba ingoma isihitha seyabaqala nabasondela ufethu ingoma yakhe iyasho sisekuleso simo leso sokuthi abanye abakamukeli ukuthi lento iyenzeka abanye abakayikhola kodwa abantu bakude abangamazi uNelson bayimukele bayi-understanda bayayithanda futhi. And then ekhaya
ubatshela ufuna ukucula kwaba kanjani ngoba isikhathi esiningi thina nje emnyama abazali bethu abayizwa le angibazi-ke wena ubusesikoleni ngenhlanhla ubaba kasekho wena mhlawumbe kodwa uma ukhona uyena hayi bengayifuni ngayifuni ayibona kakhulu because ngeke ngazama ukurekhoda 2019 ngenza isinging hayi wavele wakhombisa ukuyichitha impela ngaleso sikhathi bengenza unyaka wesibili evarsity hayi wayichitha ngempela umama lento wathi hayi ngeke izisebenze lento lena okungcono qhubeka ufunde ngoba yena ukholelwa kulokho ukuthi kufanele ngifunde ngiphase nebala-ke ngafunda ngaphasa ngagraduate ngamnika futhi lokho ayekufunile okuthiwa idiploma ne-degree so ngase ngiyiqhubekela-ke nomculo nayi-ke ingoma iyaphuma iyahitha usethini-ke manje uyazi ukuthi-ke into eyenzekile angikakaye kuyena since ingoma isikhona because ingoma iphume ngoSeptember ngoSeptember bengikade ngisuka ekhaya ngomhla ka-5 ngiza la eThekwini ngayirelease ngomhla ka-7 ngikade ngisuka kuye bese sengimlalelisile lezi ebeyisefonini hayi wakhombisa nje ukuthi hayi akayemukeli lento kodwa uzohamba hambe yomukela yikho into azoyenza isikhathi esiningi babetha abazali ngangitshena uMabutho ethi hayi toilet eyiginci ungayenzi amabhunguwa le abagalo bathi eyiginci hayi masikanda ngenzeka ukuthi abazali basanaleyo stereotype ukuthi hayi yabo uyabona abasanayo lento kodwa manje thina ngokuyibuka kwethu lento sizokwazi ukuphila ngayo yes sizokwazi ukuphila ngayo and futhi ngeke uze uyikhethele ingane ngoba unoma umzali wayo kodwa usuke ungayazi lokho esuke iphiwe ukuthi izophumelela ngakho ngeke uze ukwazi ukuthi uzoyikhethele yebo yena engala ngazo zonke indlela ukuthi yena akayifuni lento kodwa kuyofanele hamba kwamukela cause wena kulula iphepha usuliphethe lahambisa kumama ekhaya uthi nakho athi ungithume khona eThekwini angenze lokho engikuthanda siyafesa futhi siyamaketha asukuthola umsebenzi asukuthola and then okwamanje mfethu imicimbi bisinjani akhona bese eqhamukile noma bisayidumela yodwa nje ingoma ngathi kamzukulu futhi ngapho olundi khona leyo nto leyo ukasho ulipilo isaqengeleza yodwa impela so qhamuka ngemumva ukuthi siyichaza ukuthi hayi uLetsani yithi so qhamuka ngemumva ethi yithi laba sicula lengoma ethi basilalela endleleni cha okwamanje impela hayi ngikhuluma nje iqiniso hayi bese singakafonelwa ndawo siyafisa kakhulu kodwa ukuthi besithini siyafisa kakhulu noma ngabe ubani siyokwamukela noma ngabe ubani bafowethu lapha emakhaya siselapho nje ngithanda ukunxusa nokucela niyazi-ke bajala ukulenza iqiniso ngabe kuqala ngananga umfakashenge kodwa-ke ngeke kwenzeke ingoma iphumile iyashisa inkulu isidudla siyacela bafowethu mbekeni emehlweni abantu nina abahleli bemicimbi nawe wenza umcimbi lapha ekhaya ungamqasha umfowethu ayingahambi ingoma yodwa kanje bafowethu ade ngihlebela la singangena emoyeni ukuthi ingoma sishaya 300,000 views cabanga in 2 months umculo eqala ukukhipha i-album chaza likhulu lokho bafowethu nuzwile ulive la singena uphelele so bafowethu mqasheni na umculo safuna ukufela emehlweni enu angasali ngaphandle fokashenge naba abahleli bemicimbi nawe ikhulumela angifuni ngathi ukhulumelwa yimina ngize ngigeqa amagula ubathembisani masufikile ngibethembisa into yamehlo kakhulu and ngiyacabanga ukuthi ngoba uTikTok banawo bayayibonela nabo akhiphile amaqhawe yebo kodwa hayi sinqabile ukuya emakhaya silokhu sisho njalo sithi hayi ngeke ngiyacelela kakhulu bahleli bomcimbi bobaba nani bosisi nani bobhuti enihleli imicimbi ngiyayicelela kakhulu ngingebani ngumfana nje omncane wasemahlabathini ukuthi ngiyacela nami ningidedele ngihambe ngiyojakada nezinye izingane ngiveze engikuphethe then ngifuna lokho igudla la ezansi escreenini ngifuna ama-handles zonke ngifuna bekufollowe ngifuna ipage elikhulu angithi uyazi ipage like la Facebook makuzokhula singakwazi ukugenerate imali ngalo kuphela kade ngifonela omunye umculi esamfundisa lokho nje ulinde 17,000 ukufaka nje la uthatha ivideo ku TikTok
ufake ama-reels ngapha Oh, ku-Facebook yeah, Facebook, ko-generate imali lokho. So ngiyacela abafethu bemfollowe emaphejini abo ukuze kwazi naye eyicike ekhule ephambili. Ngicela uqale nje ngo-Facebook uze ngo-TikTok njalo njalo kukhona. Kuwona wonke ama-digital platforms owumculo nguNelson. Yeah. Yes, uNelson nje noma ungathi uNelson 2024 iyavela i-album inengoma eziwu-10 ezimnandi zonke ziyaphindeka bese kuthi-ke kuma-social media platforms nguNelson isiqhwaga sakaqethuka kuwona wonke nguNelson isiqhwaga sakaqethuka. Yebo. Bafethu nenzani njalo cela umfollowe Facebook, TikTok, YouTube, nabona phansi ehamba la escreenini uNelson isiqhwaga nasibona isiqhwaga lesi akekho umuntu ongamelana namakhosi evele ekhipha ingoma ingene phakathi kwazi inkunzi ithi naye noma ngisiqhwaga sangapho olundi iphume phambili isiqhwaga semahlabathini lesi isiqhwaga esifundile naso. Yeah. Mfethu ngeke ngihlale sikhulume kangaka ngingakayiphathi lensizwa mfethu khona insizwa esebenza ngokweqiniso kuwenzwana ngokweqiniso ethe woba sihleli nje kanje kumnandi siphuze lo juice iyacela ningilethe nasi isiqhwaga sangapha wabuthelezi lapho yazama kwazameka insizwa yamazibuko. Nazana kanjani nalensizwa lena umfowethu lo ubhuti wami nje omdala ukuthi manje izosuka iye kude mangabe ngoba suthe umazibuko mina ngiyobuthelezi izosuka ilande kodwa ke ngithi umphathi wami uyena umuntu ongisizayo kukhona konke ngoba noma ngixakekile ngikhala kuyena angizwe. Ayi yes mfethu ngiyazi uyabuka lapha mfamazibuko nathi iPerfect TV mfethu siyanxusa siyacela ningangenwa abantu uphathi nendawo nikhule njalo mfethu uqhubeke intwana uyenzele okuhle lapho kungeneka khona uyivulele iminyango qhubeka njalo mfethu into oyenzayo nawe ke into engixwayisa abaculi kuzona kanje ngoba vele nisafuna ukuphakama basebefika laba nemali ngale bephazamise bethi lo mazibuko lona ubani lo wazi ngomsebenzi thina sokuthatha sikufake lapha shiya lo muntu lo yakubambezela nani ngokuthi vele inhloso yakho na uachieve izinto ezinkulu sushona khona ukhohle lo muntu ade unaye le kosibiza abadlwana nanokuthi ispeed siyabulala. Hayi kakhulu ispeed nje siyabulala ke nje ispeed. Ongcono bangadalela ukuthi udume ngamale yeka mfethu ungaphoqi nanokuthi udumo olungenamali vele ke alisizani ngaloso manje mawuzojaha ukuthi ngidume usudumile manje sesigibela nawe eTexini futhi udumile wena futhi inkinga yabo mosha udumo uzogcina esantini nawe athi omunye imbali emfana wami leyo ndawo ngizosithathana nabantu ayivale le so nje ziningi izinto ezenzeka leyo ndaba njalo iphuma sasenze nathi ivideo sisho le ndaba ukuthi kuyiqiniso lokho akusiwe amanga lawo baculi nje impela kukanjalo nanokuthi ukuthi manje ngeke ngathanda ukuthi ngikhulume kakhulu kodwa indlala mina ngiyathanda futhi yabo into engijabulisile unesicucu esandleni ungangahamba kahle lapha emculweni but iqiniso uqhubeka uhambe kahle ngala uhambe kahle ngo2 kodwa obune education uyazi ukuthi impilo iphila kanjani inkinga siphanga umdaka umuntu wonke mase lapho obusukhiphile usotsha duma wathi uma fika izolo yena ubona ngathi impumela yakhe isheshile kunabacula kade bafika bathi abakadumi wayiqinisile uma fika izolo wayikhuluma into ephilayo nami ngathi kuyafana nokwakhe noma kungeke kufane exactly but kumina ngathi okwamanje kusayitrend yengoma emnandi ezinye ingoma abakazizwa ziningi ingoma ezimnandi kwi-album yami yabo so nakumina ngasho ukuthi kusheshile uyayumuzo omunye hayi nokuthi uyakumuza omunye uyawumbone wena because mina ngumlandeli kaMaskandi yebo sengingumculi manje but bekade ngilandela uMaskandi ngiyawazi wonke nje obunjalo bengeke ngimazi umculi uthi abanye abantu bazomazi after 4 years mina ngimazi mhlawumbe 5 years back bekhathi bemazi manje bethi hawu ubasibani bani musha uthi mina ngiyamazi imidala ngibuka ukuthi ezinye izinto azenzeki ngendlela efanayo nakumina ngisho ukuthi kuyashesha
ngithi mina iphet yakho noMafikizolo ngathi iyafana. Icishe Mafikizolo eqala la kufika kwi-interview samenza I think 2018. Yes. Ehamba noStomi ekhiphe le ngoma khona ingoma yakhe yaduma Ngathi ayithi Viva ngesithando sami. Viva ngesithando sami. Beyazi njengeyakho kodwa abantu bengamazi. Waqhubeka futhi washine hit bangamazi abantu. So nje yabo icabo ukuthi izinto efuna zikugqugqumezele lezo nawe ukuthi ungangaqashwa ungayikhipha le hit iziphele futhi emoyeni. Futhi akusho ukuthi mhlawumbe sebeyangenyanya. Hayi lutho. Mani. Cha. Kodwa Ithuba manje ngakafiki. Kufanele kufanele wamukele ukuthi alikafiki ithuba. Kodwa yazi ukuthi abantu abazonile. Abantu ibona abazokulwela ukuthi hayi bafethu. Khona uNelson. Sikhona isiqhwaga ngapha. Sicela nisibize yaso nemcimbini uzobona futhi. Yabo nje mina iwari yami angikwazi ukucula. Yes. Ade ngilalela album ku YouTube yonke. Ngiyasaba ukuthi uzogqiba nomgodi. Angibale hit. Lalela zezinye ngazi ukuthi hayi uyacula nomfethu bafethu. Hayi kuyinto elula kakhulu ngoba kwayizona lezi ezo10 ngiselecte kwezinye. So ingoma vele iyona into engikwaziyo ukucompose. Yabona ke uma sizwa kwi-composing ngiyakubona ukucula ngoba uye uyikhethele wena ukuthi izwi elikabani elimnandi elikabani elingekho mnandi kodwa makuziwa kwi-composing cha nami ke ngiyabheja lapha akekho umfana engimesabayo. Usho nje? Hayi akekho umfana engimesa ngokucomposa nje ingoma. Hayi. Ongahamuzwa umfokashene. Wena mhlawumbe uqinisa epenini noma uthanda lezi ezothando noma ngokuhlukahlukane kuphi wena la uqinisa khona? Kwezothando angiqinile kangako. Yeah iyona i-weakness yami esengiyibonile kwezothando cha angikwazi ukuqinisa kangako ngoba na kwi-album yami ayikho ingoma ekhuluma ngothando ngaphandle wale ethi type yami nayo okweshela futhi ayisiyo yothando. Yeah angisho ngithi hayi angikho mnandi kangako makuthiwa angize kwezothando but okubhaleni nje ingoma umlayezo hayi lapho impela sofela khona. Imuphi lo mculo umbuka mhlawumbe before mawukuthi uthi ungambalula mawubona ukuthi ayizoqhatha nabantu ivale? Ngeke ngiqhathe nabantu. Empeleni nginawo amaqhawe maningi kodwa uyabona makhulunywa ngoduma kahle nomdumazi. Ayi. Yeah. Bafethu laba. Yeah, uma kuzokhuluma nje ngoduma kahle ukhulume ngomdumazi cha ubona amaqhawe ongathi ngiyawabukela kakhulu kuwona. Yes ngiyabukela kakhulu kuwona but akhona namanye engibukela kuwona but yini uthanda ukuba humble ngathi wangibuka lezi insizwe ezibalayo ngendlela abaphansi ngayo. Hayi nami ngumuntu ophansi vele. Ayingakubona ukuthi lo shuli uphinde uzoba nabantu athi nimfana impela nezenzo zenu. Ngumuntu ophansi impela. Mfethu ngiyazi album inengoma ezu10 seyiphumene yashiya le kude ongakayizwi album yiphenye ongathi nje usithi halamuzi akahambe oyilalela le. Hayi ngoba zikhona zona iningi kodwa ke ake ngiqale ngalena ke ethi sorry kancane sisawudlulelana. Sorry kancane awu ngiyacela. Sorry kancane sisawudlulelana. Sorry kancane awu ngiyacela. Ngingunelisani mina igama lami. Ngingunelisani mamazi ngwathele izolundi emahlabathini. Ngingunelisani igama lami bengicela ungiphe isikhathi sakho ngizokhona ukuyibika mamazi. Ngisacela ungiphe inombolo yakho ngizokhona ukufonela mamazi. Waze wamuhle waqoka kahle uyafaneleka mamazi. Waze wamuhle waqoka kahle uyafaneleka mamazi. Hayi ilapho zikhona nje nezinye ziningi manje agcina nginikile lengane nami. Ingoma phela. Ingoma uyayibona nje nayo le ngoma indlela ecompose ngayo ukuthi noma iyisistyle sokweshela kodwa manje ayisiso lesisasemfuleni. Ngizwe ngathi nokusicebi phakathi futhi. Hayi lo. Azali ngaba ukuthi ilezo zothanda lezi ezikanjalo kodwa ayikho ne deep ngalezi loshuno omdala. Hayi lotho. Kodwa ibhalwe ngale yandlela.
So bakhona abafana ababhalayo kodwa makuziwa ngokuzothanda engibahloniphayo futhi kakhulu kodwa engeke ngibasho namhlanje ngiyobasho ngelinye ilanga. Engiyobasho ngelinye ilanga cha kodwa bakhona phela bayibhala ezothanda. Manje usazoqhubeka nofundo? Uma ngathola into engangiphilisa noma ngabe kuthiwa ayisangiphilisi kangako kodwa nje engabe ngazi ukuthi mhlambe ngiyakwazi ukusendela umama noma 2.5 ngenyanga noma 3000 ngingaqhubeka ngifunde ngoba ngisafisa ukuqhubeka. Manje phela asikuthole la kwi-Perfect TV as a marketing manager mfethu. Sifuna ukugqilaza kakhulu. Phela lokho SABC o DStv sikuvale phaqa lokho. Ayibe sesiphethe phela ingqondo entsha phela manje. Hayi akunankinga singasebenza kodwa ngingashawa ukuthi nje experience nje anginayo kangako. Sifuni. Asifuni experience. Sifuni. Uyithola khona. Phela sifuni experience. Basifuna experience ephuma esikoleni uzoyithatha. Hayi ayikhale. Nami ngiyafika mfethu uNelson uyidlalele ekhaya. Esanithanda ukwenzani? Esithi ayikho eginqini. Akabhala ingoma. Yini othanda ukuyenza? Ngaphandle kokudlala ibhola. Udlala ibhola? Yes, uNelson uyayidlalela nje ayikho enye into esuke yenza. Umuntu okhonza ukuthi ayidlalele ayibukela iTV ama movie ngiyidlalele nje endlini. Yebo ngakulesa sikhathi ngisemncane ngisomfana bengikwenza konke bekwenziwa abafana okuningi kodwa nje manje angisakwenzi. Yini so right? Sekuhambe kwangiphuma. Ingayi ukuthi sengiyathola le number leyo wakhululeka lapha ekusheleni. Iyeke nayo ingoma ziningi kangaka. Ngicatha nabantu. Ingoma ziningi kangaka. And then mfethu iposition oyidlalayo? Ngi-strike. Strike esifishana njena. Ngiyawashaya kodwa amagoli. Wathi uchiva varo. Hayi. Supporta yiphi team? Hayi la ngisapothela amaZulu la South Africa. Bese ngisupport iMan City ke le ngaphandle ufile kwendukuka wena. Uma ngithinta nje ngithinta umvimbo phezu komuntu. Awuma luza u5. Asebangasa u6 wa u5. Kahle. Cha unesibindi sokusho emphakathini supporta no Yazi anginakanga ukuthi idliwe izolo. Awunakanga? Idliwe ngaka. Ngisho. Mina ngisanda kudliwa. Akusikho ukudliwa lokhu bizingcwatshwa. Ibingcwatshwa. Kodwa phela sobuya. Sobuya nekhosi labo. Arpheli umoya. Usho njani? Ekhosi labuya la lingaphelanga pho. Ikuphi ukudla okuthandayo? Mina ngoba ngihlala lapha e17 sidlela intongo nje inyama nje mfowethu. Uma kunenyama nje phakathi. Yes. And then mangathiwa uvakashela izwe lilodwa ngaba yiliphi othandayo ngelinye ilanga? Guys, singaye e-USA. USA. Ngoba sine girlfriend lapha. Singaye e-USA ngoba sine girlfriend lapha. Into nje? Yeah. Ngiyakuzwa. Okay. Singaye e-USA. Then ngizobeka amantombazana awu5. Amantombazana awu5. Eyokuqala smash or pass. Hayi bapho. Angichazi ukuthi usmash or pass nini ngikhuluma nesifundiswa la. Ecacile incwadi igcwele. Right, ready. You know Mini Dlamini no Boti. Mana phela iminyaka phela izokucorrespond benginjethu uzobiza ontanga yethu. Hayi, kodwa phela khona obona ukuthi kodwa yena noma umama kodwa khona I smash boys. Smash boys. Iphi TV istory noyibukayo? Angithanda ukuyibukela uThe Wife lezi story nje ekuthiwa ama actors ala eSouth Africa. Yeah. The Wife, Umkhokha ilembe umkhokha yes. Okay. Ngithandela zona lezo. Sisino nomzamo Mbatha. Ube no Pectus. Nomzamo Mbatha. Smash. We smash. Yini special shelo phakathi? Kanti yabuka nomama wasekhaya. Hayi mama uqolele igame nje ungayithathi personal. I understand. Okay. Sibe uMabusi. Ubalo kakhulekane konje. Kumkhokha. Bapho. Umabusi nge. Lo
Kamkhulula. Ngiyamkhohlwa Lo munye lo ngase ahlanye ekhaya. Uyismash umabuzi. Lembuza isapheli. Uyismash umabuzi. Okay. Okay. Asiyeni kubaculi ke manje. Yeah. Nakhona hayi uthi simeshika phela amadoda manje. Ukhetha one, awuchazi. Yeah. Nginongena namafikizolo. Isikhetha uMafikizolo. Mafikizolo. Yeah. Ngibe noSaliwa noSigobe Sentama. Into ecishe ibe yodwa lo kodwa isikhetha uSali. Ufalabo noDlubheka. Uzobheka kakhulu. Hayi usamile. Isikhetha uDlubheka. Sminoff noNjobo. Asmir. Smir. Asmir. Wangakithi phela uSminoff. Okay, asiboneke. Umzukulu nomlabalaba. Wo. Into eyodwa. Into eyodwa. Cha ulundi manje. Into eyodwa impela nomzukulu nomlabalaba. Malume nomshana. Malume nomshana. Yabo asiyeqeke leyo. Singayijomba. Asizofaka uduma kahle. Umfana ethwasa lekhansela. Obvious. Iphathazi. Yes, uduma. Mfethu, ungathini babukeli bePerfect TV awakho ukugcina? Nabathandi bamaskandi, abathandi bananga ushenge. Bonke uthini eqhwageni neqhwagakazi. Iqhwaga neqhwagakazi. Iqhwaga nje le. Phela umaskandi uhlezi ukhontela ukazi lokunye. NgiuNelsani ngizothanda ukubonga ithuba esengithe ngalithola kuPerfect TV. Ngithanda futhi nokubonga kakhulu abantu baka TikTok. Angeke ngize ngibavalele ngaphandle, angeke ngize ngibashiye. Abantu baka TikTok bamphakamisile kakhulu uNelsani. Bayiphakamisile kakhulu ingoma kaNelsani ngoba ngineqiniso lokuthi bakhona abazi ingoma abangamazi uNelsani. Ingoma bayiphakamisile kakhulu. Ngiyababonga kakhulu abantu baka TikTok ngabangenzele khona bengangazi nangazi. Ngokuthanda nje ingoma ngiyacela ukuthi bengeseke. Ingoma ngikhiphile zaningi zikhona kuwona wonke ama digital platform. Bengicela nje ukwesekeka. Na kubahleli bemicimbi ke futhi besicela. Siyacela kakhulu sithula isigqoko, siyacela siyenxusa ukuthi sicela ukuthi siqashe uma nje kuvela leso sikhala abasibonayo bekwazi ukuthi besifake sikwazi ukuthi nathi sodlala njengezinye izingane. Bafowethu sekhulumile umntwana wasebukhosini koshenge manje. Ngiyamcelela nami ngisaphinda. Ikhona italent bafowethu la. Asiliprotect, silikhulise. Inkosi yakusasa le yamaskandi. Uba mawuyisilo sakusasa noma ikhansela la khona. Ngiyacela kodwa bafethu. Ungishaya ujama uma uzothi inkosi. Elesilo. Ujama ubaba ujama uzongishaya. Akafuni lapho. Ungishaya ujama. Ngiyacela bafethu nimqashe. Naka ama Facebook, na uTikTok, nabo YouTube ezanti bahambe eskenini. Cela futhi ucindezele usubscribe lapha ku YouTube, ucindezele ufollow lapha ku TikTok, nanjalo ku Facebook. iPerfect TV iphethe yena umfoka Shenge. Sithi nje thina until next time. Ba! Awe. Sibo.